Siyabingelela ubingelela baba uDokotela baba Sizo baba Jabu umalaphi wendabuko umfana muhle ngathi ikhehle ungumzukulu kaMancengezi. Bantu bakithi love you all love you all love you all love you all. Namhlanje senenzela ama video next week senza ukugcina sibonga kodwa ne support ke lesinikwe. Namhlanje ngine topic engiphathelana ethi South Sukuru River. You can Google South Sukuru River. This is baba uDokotela. Bakithi usinabantu lana engifuna ke sikhulume ngabo. Thina ebinyangeni ngazi ukuthi sihlele uthi sibasize kanjani noma ezinye inyanga zibasiza kanjani, but mina nginendlela engibasiza ngayo ezo baba uDokotela basizibotshwa mfana umhleleke nomzolo omncisi. Sinabantu abanesifo esisibiza ukuthi encephalopathy neuropathy. Laba bantu noma ungathi peripheral encephalopathy neuropathy sinebuza ukuthi uma efika umuntu kwena umsiza kanjani onaleso sifo leso noma nayo medical condition esuke njalo. Enye ke esihluphayo kakhulu sibiza ukuthi iparesthesia abanye ke noma bephambanisa encephalopathy bayibiza ngeparesthesia. Iparesthesia okunye kahle okunye ngoba ikakhulu azihlupha kakhulu ezandleni and carpal syndrome ikakhulu abantu laba abasebenza ngezandla abathayiphayo nje yabahlupha futhi nayo le nto leyo. Umbuzo ukuthi umuntu onjalo ikakhulu azone paresthesia. Iparesthesia ake ngichaze nayo. Angithi amagama awuthula para haya amaphara ingeke lenganzi xa ngamaphara ke manje. And then paresthesia la kupara you don't mean ipara as ipara, you mean anything that is abnormal. Esthesia means sensitivity, imizwa. Ukushuthi umuntu umoya uba imizwa nje engezwakali kahle uma ibamba into akayizwisisa kahle, that is paresthesia already. But mase sithi peripheral encephalopathy kuyagwaza ke lapha enyaweni, uyagwaza lapha enyaweni. Ziningi into ezibanga lokho. Number 1, when ESR yomuntu ithi 120 and above kujwayelekile lokuthi angaba ke nento nje. Ngeke ngichaze ESR, hamba uzinyanga ngakeni uthini. Labo bantu laba banjalo ubundikindiki benyawo, ubundikindiki bezandla, ukugwaza kwenyawo, lento ayizwe even eqhuzuka umnyaka sazizwa. Ikakhulukazi enye into futhi ebangela leyo nto kwabanye not bonke iHbA1c if ifika above 20-25 labo bantu laba bayaba ke nento enjalo. iHbA1c if ithi 20-25 lo ushukela umuntu usuku 18 umuntu chafosa la usuku 18 abnormality yakhona. Ngalondlela amaningi ke namathuba ukuthi umuntu agcine ebe ne multi organ failure or kidney failures. Ya kodwa ngekho ke lapho clinical diagnosis yakhona kinalo muthi lo muthi lona sukhiphela abantu sobiza ukuthi Malvan Q3. Why it is called Malvan Q3? Because it has quercetin added deliberately. Fake ase quercetin ukwazi ukulapha laba bantu labana. But uma umuntu ke enalo wabhlungu beinyawo, ubundikindiki bezandla, numbness of the tongue as well, athi ngisho ukudla buya ngakuzwa kahle, sifuna athathe le therapy le treatment le for period of 90 days and thwart it angadluli 90 days and stop it. This is 2 liter, this is not 1 liter, this is 2 liter. Lento abayivalanga kahle. This is 2 liter, this is not 1 liter. Then umuntu ke simnika lokhu for period of 90 days kuphela. Yazi lento ngisizele futhi ngangayise ema-pharmacy ngoba phela ifuna uyithathe la imina bengayivalanga kahle. Simnika lento for a period of 90 days kubantu ke base Johannesburg. Sicela ukuthi sibanike i-agent officially, inamba yayo 066 254 0452 076 334 3634. Labo bantu ke usokwazi ukuthi uthole lapho ke 066 254 0452 esibili 076 334 3641. This is baba uDokotela wesizibojabulile. Bantu bakithi angiyiphinde ke inamba segoli umuntu osegoli mambuze kuncwaphe ngicela nibhale phansi, write it down now.
066, I know you can write it down, 254 0452 076 334 3641. Okay, something else I have to say now. This has to be important. Never tell or never use your wife as your problem carrier. Your wife is not capable of that. Okay, what am I trying to say here is this. Never tell your wife your problems. Inkinga zakho ezakho. She can't not fix your problems. Reason why she cannot, because she was not intended to come here just to solve your problems. She's not a social worker. Into engifuna ukuthi ngeke ngisho labantu besilisa ila ithi njengendoda ngesikhathi ubika yonke into nkosikazi, yonke into, she started to see your weak point, your weakness, and she'll start to undermine you because she knows your bank balance is 35 rand. You got no money. Pho ubuhleliphi ngoba unamali. Umuntu uyahamba uyosokosa inyama uyowosa ngani ngoba unamali. You already explained ukuthi imali awunayo. And she's not going to help you with imali. For the fact that ukuthi yena uhola ngomhla 15 or ngomhla 25 akaholeli wena. Uholela ikhaya lonke, not wena, especially for your problems. Lezi zinto lezi madoda nizenzile, but it is costing you too much. Ezinye izinto lezo umuntu esifazane azibuzayo ukuthi bonke lamadoda lawa anemizi akhalela amakhosikazi awo njengalo baba lo, ungathi nginenkinga la endlini. Ngathi kunenkinga la. Ezinye izinto ufuna ziwele kuwena zihlale la. Zihlale la kuwena. Uthule nazo. Athi ungathi awuphathekile nje kahle ukuthi hayi akunankinga, hayi akunankinga kuzolunga. Athi hayi phela khuluma ungathuleli, hayi no. Anginankinga. Uma wena uzosebenza ukuthi yena umtshela zonke izinto, unabangani ozobatshela nibonisane nabo. Yabo ungabatsheli ubeke nje yena uzobe umusuphuma eceleni uhambe ulungisana, ungamtsheli yonke into nawo mngani. Especially your wife. Respect your wife as a woman. Don't use your wife as your mentor. Ucela ukukhontisela yena uzokutshela ubukhosikazi. Kanti njengoba indoda ngeke ubulalela ubukhosikazi. Cela usase gabitha ubukhosikazi. Uzokutshela nje ubukhosikazi isimama indlela esicabanga ngayo. Yabo. Thereafter ake uphume nje lapho uzama into zakho ukuthi uzimele wena ngendlela yakho and ungakwazi ukwenza lokho. Yeah, but before ngivale, I don't want to speak loud this time. Ngifuna ukuthi ngeke ngithathe abafelokazi nje babe u2 ngazi abaningi, ngibakhele isithwalo. Ngingayithathi futhi imali yabo. Babe u2 nje. Ngibakhele isithwalo esihle. Kodwa kuvuswe le ndoda elele lapha njengezambane. Ngibakhele isithwalo kuvuswe le ndoda leya elapha ya. Kulele yathuna lele. Abafelokazi bakudinga ukusizwa. Awu understand ukuthi wena umfelokazi umrate ngalento wena ungayazi, awukazi ufelwe wena. Awukazi ufelwe manje musukucabanga ukuthi ufela zicabangana awazi lutho. Wena imagine as a father today, inkinga obikela zona yena ubikela ba. Inkinga noyisotha ekhaya kuba khona zisothoba. Manje but don't pretend ukuthi ukhonto yazi umfelokazi awazi lutho. Awazi lutho. Ngizosakha lesithwalo bese ngisibeka kubona ngithi asabe sivuselo yami umuntu leyana, kodwa siyathwala umthethweni, kodwa siyathwala kahle. Kodwa siyathwala. Yeah, this is Babudoda Voices Bojwala Mfana Mthetho Khethe Mzola amancinyisi. Into engifuna ukuyenza lana ngizothatha a 1 rand coin. Bese ngithele lo muthi lo. Bese ngithi ngitholele iduwe elimhlophe. Musu ucamele kuyona lento le. Uyitshela into eyodwa. Every day muzolala utshela ucabela kuyona. For 7 days ukhuluma into eyodwa kulento. Ukhuluma ngemali. Isikhathi mase sinje nasikho isikhathi sokukhuluma ngenkomo nani. Akukhulume ngemali, into idinga ngempela wena empilweni yakhe imali. Now nathi mase kukhanda funa sikukhande emaqiniselweni emali. Ukuthi ake sikukhandele le nto le. Lento iyakhandeka. Lento nje yakhandeka ngamaqiniso emali. Engisho ukuthi thathe nje ucamele kuyona. Lento ngiyayisebenzisa le nto.
ngimi kahle ngayo ngi-right futhi ya into engizoyisho la ile ubaba Dotela nje obehamba ke eya eMalawi kunendawo ufike uthi Mzuzu nizoze niyazi eMalawi nawo ufike uthi Mzuzu usemzuzu uzohamba 65 km usuzofika eRompi kunomfula oqala uwele shuthi le ndawo inamajika kanje ufike uwele lo mfula unamatshe angazi lesa nguzunga zamatshe bayisusa ngani kuyiba kule nguzunga zamatshe kodwa balakhileke lela bridge la ibridge likahle lona mase ke usukulona lo mgaqo usukunika option ukujika ukuthi left noma uthi right usukungena ngebhuqu usuku ungasaye eRompi usuku uyaphezulu lapha ya kunendawo musujikile uthi ngathi yakhiwe indlu yokuguqa sithandaze encane but yakhiwe nje kodwa uyabona ukuthi kuyindlu leya kuhlala bantu ke lapha kunezinto ezibekwa lapha yana uma ufika nje uzothatha nomsebenzi uthatha into uhamba uzibeke lapha ya akuthi nginaneke nama ngazi kunento efika uzibeke lapha uma usuzibekile kuyimanxa ke kuthiwa ke usuzothatha lento ke iyagcatshwa emzimbeni umuntu osuke umkhanyisa inkanyezi yakhe uyagcatshwa nje emzimbeni le nto kodwa mina ufuna ngiqale ngithathe lento engeke ngisho ngegama nami ngoyibeka lapha ya kule yandlu awungeni angifuni ungena ufike ufake nje isandla ubeke lapha yana yeke usunqafa cishe ngathi ushawe inyoka phela ufake isandla nje lapha ubeke leyo nto bese kuthiwa ihamba ke usebeya lapha na ke sebeyokhelala lo muthi ke lento lo muthi wabo umila la kulamatshe lawo usebeya ukhake lo muthi wabo kuthiwa ukhe bahambe nawo sesiyandlula ke seniyake la niyakhona kodwa nje umuya eRompi ufuna uma ufika la ngoba lento eMzuzu sokusuyithengile ngeke ngisho igama la uthenga nje eMzuzu uzususa na ngapha eRompi ayinalutho just a police station and it's a police station a B&B nani nesonto azikho into ezitheni lapha but there is a police station evalayo futhi ivala ngo5 ntambama ivule ekseni ngo8 la ebusuku sathola bantu this is Baba Dotela lapho ke ngiyakhona ke umbuzo uthi why Baba Dotela uye South Sokoro awusho ngani uthi Sokoro River uzama ukutsaka and the answer is noma ungangena ubhala ku Google uthi Sokoro River ngeke uzothola bhala uthi South Sokoro River then uzothola ke lo mfula this is Baba Dotela ngiyajabula kakhulu ngefavor nesupport enisinika yona it works for us and then it benefits us a lot thank you very much goodbye